It's Mega Grace on Vuma FM. It's exactly 6 minutes before Mzogo Logo Gabriel Sitole and PNDK kangelesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ekseni ngicela ukufundela ivesi elilodwa nje before uqala usuku lwakho namhlanje, the book of Matthew chapter 27 uverse 45 akhona kepha kusukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora leshagalolunye. Lona verse kuphela ngicela ukufundela lona namhlanje ekseni uvuka ubheke emsebenzini uyesikoleni namhlanje ngosukela ngehora lesithupha kwaba mnyama emhlabeni wonke kwaze kwaba yihora leshagalolunye. Ngalesi sikhathi sekufika ihora lesithupha uJesu wayebethele esiphambanweni, wayelenga esiphambanweni eseshawe kanzima, opha igazi ehlutshuliwe nezingubo zakhe, nasemhlane wakhe kwasekulenga inyama eshaywe kanzima, bemsola ukuthi uzenza inkosi. Lithi iBhayibheli nalaba ayehamba nabo base bemshile. Lithi kwafika ihora lesithupha kwaba mnyama ezweni. Ngaleso sikhathi uJesu wayeseyedwa esiphambanweni, abafundi bakhe sebengasekho, abantu abaphilisa babengasekho. Uma uJesu e100% God ebe 100% man, wafikelwa umzuzu wehora lesithupha lokuthi kube mnyama empilweni yakhe, aphinde engabi namuntu amphasile, eseinhlungwini, esosizini, esesikhathini la khona edinga khona ukuthi kube khona abantu abazomeseka emzuzwini akakuwo. Lokho kusitshela ukuthi nathi njengabantu abalandela uJesu iyafika isizini yehora lesithupha empilweni yethu, la khona izinto ziba mnyama, la khona siyithola sesingenamuntu nabantu esabasiza bengabe besababikho eduze kwethu, ngoba uJesu kukhona nje abantu abanikeza izinkwa nesikhathi ephamadoda awu-5,000 izinkwa awasiza. Khona nabantu abaphilise izifeni zabo, kukhona nabantu abaphulukisa eguleni kwabo, kodwa ngaleli ihora lesithupha lamfikela uJesu base bengasekho bonke. Abanye babezazi imangaliso zakhe, abanye babembonile lenzi izinto ezinamandla, kodwa kubona bonke abantu akekho owayesekhona ukuzosiza uJesu. Wala ngisho nabafundi bakhe baba u12 ayehamba nabo, ethandaza nabo, eshumayela nabo, kodwa nabo babengasekho eduze kwakhe. Wonke umuntu ophilayo liyamfikela ihora lesithupha la khona izinto zibe mnyama khona nabantu besuke eduze kwakho. Ifuna ukuthi ke kuseni uma kwenzeka uyithola empileni ufikelwa ihora lesithupha, ubokwazi ukuthi ihora lesithupha liyafika ukukuvezela abantu abanawe ngokweqiniso nabantu abakhona eduze kwakho ngoba befuna ukubenefita izinto ezithile. Lithi iBhayibheli uJesu sefike ihoreni lesithupha bonke abantu bamlahlekela. Uyabona ukuthi khona abanye abantu ababeseduze kaJesu ngoba bebefuna imangaliso zikaJesu, futhi khona abanye abantu ababaseduze kaJesu ngoba befuna ukubenefita izinto ezithile kuJesu. Kodwa makufika isizini yehora lesithupha empilweni yakho, iyona ezokuhlungela, ilona ihora lizokuhlungela likukhombisa ukuthi obani abanawe, ngoba kunezinto abazoyithola kuwe, ngoba abanye baba nawe bakukhulumisa bakuwhatsappa ngoba kusekhona izinto abazoyibenefit empilweni yakho. Abanye babe baseduze kaJesu ngoba bazi ukuthi uJesu uzobaphulukisa. Uma ngakubuza washo naphi wesifazane owamphulukisa esifeni somobo wayengaseke esiphambanweni, washo naphi indoda eyaphiliswa echibini after 38 years yayingasekho, uLazarus wayesekuphi wayemvuse ekufeni. Mawususe ehoreni lakho lesithupha nabantu basizile bayabaleka. Mawususe ehoreni lakho lesithupha abanye abantu bayakushiya usale wedwa, kodwa you must understand ukuthi ihora lesithupha it is just for a moment, liyadlula. Mase kudlulile ihora lesithupha sizokhuluma ngalo kusasa ukuthi mase kudlula umqhele wameva khona umqhele wenkazimulo ozofika. Mase idlulile lesizini yobuhlungu odlula kuyona, ikhona isizini enamandla elandelayo. Ungalenzi iphutha lokuthi mawusufike ehoreni lesithupha lempilo yakho bese uya give up, bese uthuka uNkulunkulu, bese uthi uNkulunkulu akekho. Ukhona, it is just a season that you are going through, kodwa izodlula lesizini yehora lesithupha. Ungalahli ithemba ngoba usadlula kwisizini yehora lesithupha. Mayisidlulile khona isimanga esizokwenzeka. Soqhubeka kusasa sisho ukuthi uJesu wenzakalani sevukile nasethuneni, ngoba ihora lesithupha nje elesikhashana liyadlula. Usizo kulo namhlanje olwesikhashana liyadlula. Ungalahli ithemba, ungaliphosa ithawula, ikhona into enamandla ezokwenzeka. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are